Hey phela nawe izipho zakho. Hey ngeke mfana ngeke. Ha ha. Njani, uright? Bekodwa romantic ba. Cha, awuzuba romantic into zami. Mina Kodwa kodwa ah yini ngakutshela ngathi thandana nami. Uzophila kahle. Uba njengamanje. Angifuni umfazi oyikati mina, umfazi oyindoda. Eh, ufuna ukushaya amagala emuva emhlanje. Eh? Ah ah ah. Kodwa ngikhonto engikhathaza mfana ongayenzi. Indaba. Awumkhothi indawo. Eh. Hayi, cha wena, hayi ngiyakukhathaza shem. Okay. Ngalokho, and awungitsheli ukuthi indaba. Usho indaba engakhotha. Mm. Bebe, ake ngixoxe lesinye isitori yazi. Amkhumbula umangana, mangana Mosiphele, uma Mosiphele. Ah. Angitshela ukuthi kuyisimongolo yakho lo. Uma Siphele ngelinye ilanga ngithi ngiyamkhotha. Yazi, uyakhuluma phela ngitshela ukuthi isimongo nje. Ngithi ngiyamkhotha ngimkhothe ngisangene wonke ngihlevu namakhala konke Kanti ngamanxanxa. Bengikhotha. Eh. Bengikhotha mina bengiyinkunzi nje yokukhotha. Wee. Mina bengiyinkunzi yeblowjob mfana umungazi. Uma ngisamkhotha ngithi yabona ukuthi uvule inyawo kanje mina ngingene yonke kanje. Ngiyamkhotha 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 ngiyamkhotha. I think bengikhotha i-G-spot. Ngiyamkhotha ngiyamkhotha. Serious ngimkhotha i-G-spot. Bo ngiyamkhotha ngiyamkhotha ngiyamkhotha. Hey uma ngisamkhotha lo muntu bengakhuluma ngithi lenkinga ngingena voice. Ngizwa ngiyembamba. Eh. Hawu, mangithi ngivusa mangithi ngivusa ubuso uthi uthi kumnandi. Kumnandi. Ethi yazi buka. Buka. Uthi Hayi baba. manje ngiyaqalaza. Ngithi hawu, manje usungakumshaya yabo kwakuyindlela yakhe yokukhuluma. Manje uyagcina lapho. Hayi la lapho khona. Manje ngithi ngiyamkhotha futhi ngelinye ilanga. Manje ngithi ngiyamkhotha ngelinye ilanga. Ngizwa ngathi kuwa something ngasemnyango. Manje ngiyaqalaza emnyango. Mbona umkhulu. Khokho zalomkhulu. Kuwa Ethi. Hayi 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 baby. Enekene ikhanda serious ngiyakutshela. Usakhona lokho? Mm. Hayi kade ashona. Sashona phela washona ngangamazi mina. Akaze ngibone amehlo. Wawavela fuka emnyango udabukisa. Inganekwane nje lokho. Waqeda wahamba. Hayi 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 hayi. Awuxubha ngevinika. Ngagcina lapho nje indawo zokukhotha khotha. Hayi. Hayi ukuthi angifuni ukukhotha. Ngiyacabanga ukukhotha kuvele kubuye umkhulu. Ah. Evele ngizokucabanga amaseko. Yabo. Hayi manje ukukhotha ngeke. Khona ngiyafisa impela. Ah, baby. Ngikutshela. Hayi ngikutshela. Ngizobe ngikukhotha kodwa eyi angcono. Yazi mama senze njani? Eh. Angisibiza ubafu. Ngizokukhona omunye umfana oyinkunzi mana ngiyokhotha. Uzokukhotha. Mina ngizokwenza. Yabo. Ngoba nje ethanda ukukhotha. Ngakukho engingakwenza mina. Qoma mina. Manje ngikhothi ubaba wakho. Or isopho. Yabo kusale isuphu yenyama. Uma kuthi kukhona isopho elisele. Sicale sithele lapha phezulu izinja. Hayi. Akutshela. Ah. Inja. Shaya shaya lo SK. Phela vele nje abantu bathanda ukukopela izitayela zezinja. Bayakopela into style enje. Bayenze yabo. Inja yabo nto bangisanganela. Eh, wa sathi sibongo. Ake ngivuse ikhanda.